Nina bakambomboshwa omnyama mashikizela ishimpi yakhe nazi indaba ze-1KZNTV. Nifundele uphilano kaCebekukhulu sanibonani. Nazo ke zona ihlokana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Oweleka mthaniya Uzibophezele Ukweseka Amanazaretha.I-Eff Yeneme ngokukhula kwalo kanti abathengisa emgwaqeni bakhala ngomasipala. Ngqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesifundazwe saKwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza uthi njengohulumeni wesifundazwe bazoqhubeka nokweseka inkolo yebandla lamaNazaretha baphinde banikeleleke inkinga ezikhungethe isifundazwe saKwaZulu-Natal. Lokhu kuza njengoba indawo yaseNanda okuzenze khona ke nekomkhulu lebandla lamaNazaretha asebuhleni nangaphansi konyazo lwezulu ihlezi ke ihamba phambili ngobugebengu namacala kokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Umkhathini usho lo kade ke hambela inkonzo kaJulayi eqhubeka ke ebuhleni njengoba kade hambisana noZandile Gumede owayengumeya weTheku. Iyaqhubeka imigidi ehlukene yebandla lamaNazaretha njengoba osukunyelwa namhlanje bekade lihanjelwe ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi iloyo owayimeya waseThekwini uZandile Gumede. La sikhona yila kuqhubeka khona imigidi ngokwezigaba njengoba kukhona izigaba zomama ziphinde bekhona nezigaba zamakhosazane kanjalo nezinsizwa. Ekhuluma ungqongqoshe uveza ukuthi babone kubalekile ukuthi babe ingxenye yokuza kule ndawo ukuyonikela enkosini mayelana nezinto ezahlukene ezithinta nayo indawo yaseNanda njengoba isanakhahlanyezwa isimo sezulu kwaphinde futhi noma kukhishwa izibalo zobugebengu kuyavela ukuthi iNanda ihamba phambili ngamacala okubulala kanjalo nokudlwengulwa kwabantu besifazane. Uma sibuka ukuthi kwindawo yaseNanda sizovakasha indaba ezitha singaphezi ngoba iNanda number 1 eSouth Africa ngodlame olubhekiswe kubantu besifazane. Asikwazi ke ukuthi sithi siza usuku olulodwa siza kanye uma sithi sifuna ukuqeda lesihlava esisiphethe. Kunesihlava esihlishaka indaba ezithe siqalile. Lesihlava sokudutshulwa kubulawa abantwana bethu endaweni zokuzijabulisa. Isihlava esikhulu futhi nalezo. Ziningi izihlava obonakalayo ukuthi ziyalandelana. uZandile Gumede kwenzile uthi bayazibophezele ekutheni bohlezi beyingxenye yokuthi le ndawo kube indawo abakhuleka kuyona nokunikelela inkinga ezahlukene nezithinta iTheku. Siphelezele umama uKhoza sihamba nenkosi yamaqadi ngoba isizwe sayo sonke lesesila sihamba namakhansela onke omkhandlo waseThekwini aseNanda besizo bingelela sizobona umuntu omdala ngoba kwehla lezikhukhula ezehla kanti nobugebengu bokubulawa babantu busezingeni eliphezulu. Inkosi yamaqadi inkosi umqoqi Ngcobo ubeseveza ukuthi kuyamjabulisa ukubona izikhulu ziza kule ndawo waphinde wacela ukuthi kube khona izinto ezenziwayo ikakhulu ukutakula abantu abasahlele emahholo wathi angakwenza yena ukunikela ngendawo bese befakwela izindlu zesikhashana. Lana emaqadini makhulu ngamaqadi ilapho kwafa khona abantu abaningi nihambile la ngapha nakhohle ukuthi mina ngelanga lokuqala mhla ka-11 April ngafika abantu abawu-11. What the following day ngathola futhi idumbu eziwu-10 ezinye idumbu ehamba ngomfula ezinye nanamuhla ikhona ezatholakala kuthiwa umlezi nanku umlezi nanti ikhanda njalo kodwa ukufika kwenu ningaqala ukufika emaqadini benisipha lokho ukuthokoza okuthize masipho lokudla lokho badla abantu abangenayo imizi kodwa okusala kuye kuphela. Ngifuna la lezindlu lezi noma ngiyazicela kunina uhulumeni izindlu lezi ezibiza ukuthi ulindela nize nazo kimina ezokhipha indawo ukuthi azakhiwe izindlu. Le nkonzo lokho yaqala eqaleni kwawo uJulayi kulindeleke ukuthi iphothulwe kuyona lempela sonto esiya kuyona. Uzibophezele eNanda emaqadini. Okhulumela iqembu le-EFF esifundazweni saKwaZulu-Natal uNkululeko Ngubane uthi bajabulile ngendlela iqembu le-EFF elikhula ngayo kusukela lasungulwa ngonyaka 2013 njengoba lihlanganisa iminyaka eyishagalolunye kulonyaka.
Khuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV umbomvu uveza ukuthi kuyakhathaza ukunganaka kwezikhungo zikahulumeni njengoba inkulisa isiqopha umlando kwa3 kumasipala umfolozi abebebungaza nawo ukuzala kwaleli qembu sekuphele isikhathi ingazithola izinsiza kusebenza kanjalo ke nezisebenzi kuzakhona azikakaholi kuze kube manje. Sekuphele iminyaka eyisishagalolunye iqembu le-EFF lasungulwa ngonyaka ka-2013. Leli qembu likholwa ukuthi ladlondlobala kakhulu kule minyaka edlulile njengoba abantu abaningi babekholwa ukuthi lizowa njengamanye amaqembu ahlubuka eqenjini likakhongolose. Namuhla leli qembu libungaza usuku lokuzalwa nenkulisa isiqopha umlando ekuwa3 ngaphansi kwamasipala umfolozi. We are very proud ukuthi onke amakhona South Africa ama region awu 53 the EFF ya exista njengamanje njengoba sibheke nje ukukhetha ubuholi bakwaZulu Natal is because EFF iyaphila konke ama provinces konke ama region konke ama sub region. Okhulumela leli qembu esifundazweni kwaZulu Natal nophinda beyisekela lemeya kumasipala umhlathuze uNkuleko Ngubane uthi kuyadabukisa ukubona izikhungo zikahulumeni ikakhulukazi izikulisa zidonsa kanzima ekubeni kwaziwa kahle ukuthi intsha iyikusasa. Nakhona kokudala ukuthi size la ngoba icrash kahulumeni le isiqopha umlando icrash kahulumeni sikutholile ukuthi ukudla akaze kufike sekunenyanga kungekho ukudla la icrash okulethwa uhulumeni. Ngokujwayelekile ilokho esiyasikhuza njenge-EFF ukuthi ukunikezwa somathenda lomsebenzi kusilidela la ukuthi namhlanje uthola ukuthi abafundi abanakho ukudla abantwana abancane abasusa emakhaya abanye abasuka emzini ehlwempu ngempela. Kusukela uhulumeni ememezela uhlelo lokuthi izikulisa sesizoba ngaphansi komnyango wezemfundo ziningi isikhungo esidonsa kanzima nesibhekene nezinselelo njobe ezinye zingayitholile imali kanjalo nabasebenzi abaholile. Gcine nje ukuhola ngoMarch ukuba kube khona imali engenayo ezokwazi ukusisiza la ema-crash. Sinenselelo nje vele sonke ema-crash akhona la imali azingenile noma abanye ke sisekezwe ukuthi bake bayithola kodwa thina sisena leyo nselelo ukuthi asitholile imali and siyasafarisha kakhulu. Leli qembu lizimisela ngokwenza kahle ukukhetho lokuchibiyela oluzoba kuyona le wadi mhla zi3 kuNcwaba. Ezindabenzi 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eNhlabane. Abathengisi basemgwaqeni edolobheni eliphinde libe yiko omkhulu lesifundazwe kwaZulu Natal uMgungundlovu bakhala ngokuhloshwa umasipala wendawo njengoba boyengenazo imvume zokudayisa. Laba bathu umasipala umsunduzi awufuni badayise ngokuthula kepha nje ufika ushaqeke impahla zabo ebese kubakhokhisa ke inhlawulo uma ngabe befuna ukuzikhipha lezi impahla. Bathi ke izicelo zabo zeimvume kaziphendulwa bahlala belandelela kepha kabayithola impendulo. Omunye kumthengisi uthi kuyimanje impahla zakhe akazilandile ngoba akanayo imali yenhlawulo ekhokhwa uma ngabe sekumele uyozikhipha uthi kunalokho uthenge kabusha ukuze azokwazi ukudayisa. Bakhala ngokuhlushwa umasipala abantu abaziphilisa ngokudayisa emgaqweni eMgungundlovu. Laba abangathandanga ukudalulwa bakhulume nethimba le-1KZNTV eMgungundlovu. Hayi mina seziboshwe eziningi ngabi zami angizilanda anginayo imali yokuzikhipha. 200 nje abasika wona mathi uthatha into encane esijube singaka. Nginengane ngisupporta ngubaba ngumaye enkaneni zami. Njoba ngisedlozi nje manje kufanele ngokwakhe ikhari kamkhulu anginayo imali ngakha ngawo lo mgwaqo ngubaba nguma. Sifisa umasipala asibeke la sivele sikhona angasisuse endaweni zethu ngoba abantu abasazisile basazisila. Sicela umasipala asisize asibeke la sivele sikhona ngoba vele uthi akasenandawo. Senginesikhathi eside ngisebenzile la emgaqweni ngiqale ngo2012 sengi-applyile ngaphinda nga-applya sengi-applye kaningi kodwa isite angiyitholi. Manje okusixakayo ngoba khona esibaqabukayo ngisho la emgaqweni bayathola ama-site kodwa thina siwatholi. Bathatha impahla zethu behambe nazo siyokhipha ngemali kodwa asitholi lutho nje siwatholi nje ama-site. Sixakekile siyacela nje ukuthi sithole usizo. Sizamele izingane sishonelwe nabanyani bethu yithini esiphilisa abantwana ekhaya. Iphini lemeya kumasipala umsunduzi umxolisi Mkhize uthe baphezulu kohlelo lokukhuculula idolobha. Idolobha lethu sifuna ukulibona licocekile, lihlanzekile, linesithunzi futhi nalo uqobo lwalo. Nawo lapha edolobheni kuningi ke into ezenzakalayo ezingekho emthethweni. Ezenzeka ngaphasi kwamatafula abantu asuke bedayisa. Now bambalwa abantu baseningizimu neAfrika abangathi sibaphucile impahla zabo. Abantu abaphucwe impahla zabo abaningi babo abantu bokufika abangakaze bak-applyele nokuthi badayise lapha emgaqweni. Abangakaze futhi bona uqobo labo abanye bengenawo amaphepha semthethweni.
Uma ngizokunika ama statistics ukuthi sesibophe abantu abangakanani after siqale lolu hlelo lolu kuzokumangaza lokho ngoba sekunabantu abaningi who have been deported bahanjiswa abanye they've been arrested because bebengenawo even amaphepha mvumo ukuba khona lapha eningizimu neAfrika. Uthe balwa nabantu bokufika abakuleli ngokungekho emthethweni ngoba yibona abande kakhulu kulomsebenzi. Kunabantu uthola ukuthi umuntu uyavuka ekseni akhe amagwinya noma akhe noma yini ezoyidayisela abantu abaye emsebenzini. Even lo muntu engenayo operating license asimchase away because siyazi lo muntu uzoba lapha mhlambe between isikhathi esithile mhlambe from 6 o'clock kuya ku7 adayisa zonke into zakhe bathenga abantu ngesikhathi bedlula endleleni beyongena emsebenzini aqoqa into zakhe ahamba. We are mindful of onke lokho and akekho umuntu njengalo esike samxosha. But awukwazi ukufika edolobheni uvela uchithe ingubo sakagcwala idolobha lonke lana yini oyifihle ngaphansi kwazo. Now sitholile ukuthi kunohlobo lama drugs ke ahlukahlukene but ke iwudouble njengalolo sendluliselile kwabomthetho ungaya eLook State Police Station bazokunika ama statistics abantu esibabophile sibabophe nama drugs sibathole kulolo hlelo njani. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ilungu lomphakathi laseyinqoleni eNtaba ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uMaureen Ncama uthi sebehlale ngokuphathwa kwezisu njengoba bephuza amanzi exhaphoza abantu abanganezilwane zasendle kanjalo ke nemfuyo. Khuluma neziko lezindaba uNcama uthi kinzima impilo kubona njengoba sekupheleka izinyanga ezintathu bengenawo amanzi kanti namalola athutha kamanzi kawafinyeleli kubona. Uthi babeka impilo yabengcupheni insuku zaphuma bezokha amanzi kuleli hlathi. Ubeka impilo yawo engcupheni insuku zonke umphakathi waseNtaba ezinqoleni ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kuward 32 ngaphansi kwamasipalire inkonyeni njengoba bephoqeleka ukukha amanzi kwixhaphozi elisehlathini abalibanga nezilwane zasendle kanye nemfuyo. uMaureen Ncama oyilunga lomphakathi uthi usehlala ngokuphathwa isisu njengoba ephuza lamanzi ngoba ingekho enye indawo abangakha khona amanzi ahlanzekile. Sinenkinga yamanzi since engaphuma emathephini sekuze kwaba u3 months manje. So inkinga esibhene nakuphoqa ukuthi sisukele phezulu sizoklina umfula lo njengoba nubona njena. Nawo amanzi akhona la ayasigulisa futhi kunobungozi njengoba nibona ukuthi kusehlathini. 1 kunemamba yakhona la sikishaya inkomo. 2 kunamangulube ehlathi yona ndlela ahamba ngayo le mesiqhamuka ngala ngezansi eingadini zabantu. So kunobungozi namanzi lawa siphathisa ngesisu. Mina nje benginenkinga yesisu sibhlungu siyasongelana ngathi khona into engidonsa esiswini because amanzi siyawakha ungcono mowakhile ekseni asuke seclean emina asuke selento zwe inkomo nezimbuzi namambongolo sefika chamela phakathi akha phakathi. Lona wesifazane uthi into abayifisayo bengumphakathi ukuthi babuyisela amanzi bakwazi ukuthi bathola amanzi aphuma kompompi abanawo igcekeni ngoba ukukha kuleli hlathi kubeke engcupheni yokuthi kungaqhamuka umuntu bengazelele abenzakalise noma banyukubeze. Asiphephile le ndawo esikha kuyona asikho safety and kuphoqa ukuthi mohamba wedwa umuntu angaqhamukela kudlwengule khona la akho umuntu ongazi angakwenza noma yini ayithandayo. Maselalile ekseni wathola kuleli into phansi nje udoti ubona ukuthi angcolile and usizo siyalidinga if usingathola noma iglist iboholi ke into engasisiza cause okunye kwamavaterikani kuyenzeka siwathole kuyenzeka singawatholi. Elinye ilungu lomphakathi saguga uthi yena usemdala kodwa usephila impilo yokuhamba ibanga elide yokha amanzi naye uthi uyafisa ukuthi ilungiswe indaba yamanzi kule ndawo. Manje amanzi ethu hamba sikhipha isingiziso. Kusho ukuthi umuntu ade khishwa isisu mina ngibonile ukuthi kusho ukuthi njengoba ekhishwa isisu fanele ngivele ngifeke ngwapheke lamanzi ngifake ialarm ngendlela ayiyona. Kusho ukuthi ngilokho ke ngikwenzile kodwa ke kuseneyinkinga nje ngoba phela omunye wethu ulimela nami sekuhlunga izimbambo nekhanda libhlungu. Imizamo yokuthola ukuphawulo kwamaspalugu ngodaba lwamanzi iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza amando sicele ngisezinqoleni eNtaba. Ake sithi ishelele etolo ombukeli siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nina bakambombo omnyama sibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla.
Oweleka mthaniya Uzibophezele Ukweseka Amanazaretha. Eli-EFF leneme ngokukhula kwalo kanti abathengisa emgwaqeni bakhala ngomasipala. Omalume abathutha ingane zesikole esikhaleni enyakatho nelikaMthaniya abazibiza ngesikhawini Scholar Transport bebambisane nososeshini omatekisi kule ndawo sebeqala izivumelwano sokusebenzisana phakathi kwalezi inhlaka ezimbili zokuthutha. Lesi sivumelwano ngesokuthi omalume bezingane babe nenhlangano yabo ethi bona ukuze bonke abathutha ingane zesikole babe nezimvume ezishoyo ukuthi ke bavumelekile ukusebenza kuleyo ndawo. Ilungu lenhlangano uTeddy Dube uthi lesi sivumelwano sizosiza ke nabazali babantwana babe nendawo eqondile abazobe kuyona uma ngabe behlangabezana nenkinga ngabantwana babo. I-Esikhaleni Schoolers Transport kwenyeke no Association omatekisi wasesikhaleni i-Esikhaleni Taxi Association basayineke isivumelwano sokusebenzisana. Kulesi sivumelwano ke kusiza ngemuva kokubona kwanda abantu abathutha izingane zesikole. Lesi sivumelwano ke sizobalekelela bakwazi ukulawula kahle umsebenzi wokuthuthwa ke kwezingane kanti lolu hlelo luzokwenza nabazali bazi ukuthi ke bazobika kuphi uma benenkinga ngomalume. Bonke izithutha ingane zesikole njengamanje sisasebenzisa amaveni sifuna bazi ukuthi sinohlelo esilihlelile sokuthi yonke imoto ibe nestika. Masikhuluma ngestika ke sikhuluma ngento kanje enamathisela ngaphambili emotini noma ngemuva emotini. Lezi itika isiza phike ziyasiza lezi itika ekutheni zifakwe emotini ukuze kwenziwe lo moto kwazi ukuthi ku-cessation ngempela. Kusho ukuthi le imoto mayinalesi stick kuyazi ukuthi ingaphakathi ku-cessation wethu futhi isebenza ngokusemthethweni. Bese kuthi okwesibili uma udriver noma umalume noma uanti ehamba ngemoto enalesi sticker sengisikhombisile njengamanje kwenza kubonakala ukuthi lo anti usebenza ngaphansi kwemvume ka-association wethu. Kusho ukuthi uphethe ingane ngokusemthethweni. Kanti ke laba bazotholakala bethutha abafundi ngaphandle kwemvume bazothathekelwa izinyathelo. Ngoba sikhona sinalezi idika singaphansi kwa-association wasesikhawini uyena usivumela ukuthi sisebenze ngaphansi kwakhe. Ngakho ke uma sithola umuntu osebenza ngokungekho emthethweni simreporta lapha ku-association wasesikhawini okuyena usivumela ukuthi sisebenze ngaphansi kwakhe. Uyena ku-association obesemthathela inyathelo ngoba silapho association wasesikhawini usikhiphela ikomiti esisebenza nalo njengo-association wakwa-EST. Sisebenza nayo lo association wasesikhawini. Lapho sibona umuntu ohluphayo noma othatha ingane ngokungekho emthethweni sibe sesithintana sibe dila naye ke bona sibe mthathile isinyathelo. Ngoba suke engavumelekile ukuthi asisebenze ngokungekho engenastika. uDube uqhubeka ukuthi ke bayazi ukuthi kunabazali abasithathelayo abantwana babo. Lokho ke angeke bakuvimbe kodwa ke ube senxusa ukuthi ke labo bazali bavele bezobhalisa kubo ukuze ke makwenzeka bevinjwa bangabinayo ke inkinga. Uma umzali ethatha ingane mhlawumbe unengane ezo3 noma ezo4 siyanxusa kubazali abenza kanjani bebuye bezobhalisa ngoba siyeke sithanda ukuzazi lezo ingane lezo abayithathayo. Mangukuthi nje wena unengane zakhe ezo4 noma ezo3 sifuna ukuyibhalisa sazi ukuthi uma kuthiwa kuyenzeka kunenkinga ekhona mhlawumbe i-security yethu yakwa Tax Association waseNicekhawini imvimba sathi cha miyekeni lo wabhalisa. Lezi izindaba zo1KZNTV mina ngingosamkeliswe Nqulunga bengisesikhaleni. Unobhala wohlaka lwezifundiswa i-Progressive Professionals Forum ngaphansi kwesifundo Musadladla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usiphelele Qwabe uthi bakhathazekile ngohlelo lwezemfundo lakuleli njengoba lubonakala luya ngokuya lwehla. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uQwabe uveza ukuthi lisalukhuleke igebe phakathi kwezikole zasemakhaya nalezi ezisemadolobheni kakhulukazi ngokuyinsiza. Kunembono yahlukene ngemfundo yakuleli njengoba kubuya kunelikhulu igebe kwizikole ezisemakhaya kanjalo nalezo sikole bezithathwa njengezabebala elimhlophe. Abenhlangano i-Progressive Professional Forum basengathi umhlangano okudingida ngemfundo yakuleli nokuthinta kakhulu uhulumeni. Ngokwacwaninga kuvela ukuthi likhulu igebe kwizikole zabebala elimnyama nalezo bezithathwa njengezabebala elimhlophe ngokwezinga lemfundo. Namhlanje siqoqe ama-professionals a-operator espacing sakwa education nama-school management teams nobuholi nje ebusuka kwi-department yakwa education ngenhloso yokuzobuka kahle sibukeze ukuthi
isimo sokufunda state of education sinjani njengamanje in comparison to umlando, to what it was before? Are we moving forward as a country in terms of giving productive and better education? And what measures can be taken ekuthenini siqinisekise ukuthi ngempela izinga lemfundo liyakhuphuka khona sizokwazi ukuproduce ama-professionals azokwazi ngempela ukuthatha izwe elise phambili. Lo ngushishanhloko kwezinye zesikole esihlanganisa izinhlanga ezahlukene uSizwe Zwane uthi kuningi okusamele kwenziwe ukuthuthukisa imfundo ukuze ifike kuleli izinga elifunakalayo. uZwane uveza ukuthi ukuzimisela ukusebenza ngesikhathi kungasiza nezinye izikole ukuba zifike kuleli izinga lesi sikole esikulona. Bukeke so i-research kuvezile ukuthi mawubheka izikole zasemadolobheni ngoba abantu abaningi bayibathi ziyaphumelela ngoba zinama resources zikade zaphumelela zaba nezinto ezikahle, kodwa khona ukuvezile ukuthi kunezinto ekufanele sizibuke ezifaka nje ukuthi izingane ziyanakekelwa. Kusho ukuthi mayinakekelwa izingane masesikolweni kufanele zimotivatwe, kube khona izinto ama-top 10 system, kufanele kube khona ama-sport for izingane zikwazi ukuthi zenza amanye ama-activities ngaphandle kokuba seklasini, ngoba into esiyibona la sibhekane nentsha ehlaselwe ngisho ama-drugs, ehlaselwe ngisho ezinye izinto eziphazamisayo. Isikhulu eMnyangweni weZemfundo kulesifundazwe uDokotela uDavid Chonco uveza ukuthi baqonda kahle ngezinselelo ababhekene nazo ukuphazamisa ukufunda nokufundisa. Nakuba kunjalo uChonco uveza ukuthi uMnyango weZemfundo wenza konke okusemandleni ekutheni imfundo iyathuthuka kwizikole ezithathwa njengelezo ezisemakhaya. La abazama khona ukuseluleka ngezonjana ezithile ezithinta umphakathi ekutheni nezikoleni zethu iziphi inselelo ezikhona. Okuvelayo ke la ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi abantwana bethu bafunde kodwa futhi bafunda ngaphansi kwesimo esamukelekile. Zikhona ke inselelo ezivelayo ezikhona esiqinisekisa ukuthi abantwana bethu bafunda ngaphansi kwesimo esamukelekile. Okokuqala ukuthi abantwana mabefika esikoleni kufanele bekube ukuthi bakuthola konke okuzidingo okuzobenza ukuthi umqondo nomzimba wabo ube sesimeni sokufunda nokufundiswa. Lenhlangano okuyi-PPF nayo inezwe elikhulu ekuthathweni kwezinqumo kwizinhlaka zikahulumeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Unyalo inyoni esandleni umelaphi wendabuko wasemeva mhlophe empangeni enyakatho nelikaMthani uSolwazi uthulane 3 seconds nkwanyana njengoba yokwabelana ngolwazi lokwelapha ngamakhambi esintu nabacwaningi basezweni lakwa-Israel. Ngokusho kaNeisi Aliniado wabesikhungo sabacwaningi eTel Aviv University Open Consciousness Laboratory bazoncela lukhulu ngolwazi lwakhe njengoba ezophinde edlulele nakwisikhungo semfundo ephakeme eTel Aviv eyobafundisa ngamakhambi esintu kanjalo nokwelapha. Izwe laka-Israyeli kakhulukazi inhlokodolobha iJerusalem idume eBhayibhelini njengendawo engcwele kakhulu nokulapho kwazalelwa khona indodana yomuntu uJesu Kristu emkhombeni wenkomo. Kukuleli dolobha keJerusalem kuneyindawo ezinomlando nothe kakhulu waseBhayibhelini njengoba kukhona umfulijo ledana ongenela olwandle lwaseGalile, kukhona iGetsemane okwaboshela kulona kuJesu Kristu, kukhona futhi nethuna angcwatshwa kulona wavuka ngosuku lwesithathu. Kukulelizwe ke lapho kumangaze khona abaningi umenya kulona komelaphi wendabuko kuleli uSolwazi uthulane 3 seconds nkwanyana okuzofundisa acobelelane ngolwazi nabacwaningi bakhona ngamakhambi esintu kanjalo nokwelapha. Invited Dr. 3 seconds to come to Israel because I was very impressed by his healing power and also from his healing from his loving presence. And I saw there is a really big connection with the Zulu people, the tradition of Zulu people, and the tradition also of Jewish people. And so he will be here to meet my Tel Aviv group research of consciousness, Laboratory of Open Consciousness, and the Family Constellation group that it's founded on the traditional healing vision of Zulu people. And so for us is to give him and to Zulu people the honor to come to us and to tell thank you for the big gift
that give us to Western people. Kanti lokhu kwekusolwazi ukwanyana uchaze njengengqayizivele yethuba. uNkulunkulu ke nabantu abadala bakuleli cele kanye namakhosi anginike isibusiso sokuthi ngikwazi ukuphilisa abantu bawo amakhosi ongangokuthi ke nami ngithukile ngibona ngazuthi kuumlando ngisho emndenini futhi kuumlando kwaZulu futhi kuumlando eSouth Africa ukuthi ke umuntu nje ofana nami ke nje kahle kahle umntwana nje owakhona lapha okholelwa kakhulu nasemakhosini ube ngizokhethwa nje ke kube ngikulelizwe ngoba ngokomthetho kuhlelela ukuthi fanele ngisuke lapha ngeEgypt ngisuke ngekwa-Israel bese ngisuka eIsrael ngeRome bese ngize ngigcine eSpain ngokohlelo lwabo ngoba ngibizwe nami nje iUniversity yaseTel Aviv ngoba uNesha nepresident yakhona uIsha shuthi bake bangithinta sasangena ngisho kuyiZoom meeting ngoba inhlangano kahle kahle lengibizile ehlanganisa ama-herbs kanye enza amaphilisi na iphinde ihile nabantu. Lolu hambo uzokuluqala ngokufulathela la kuleli Tel Aviv ngomhla zi2 ngenyanga ezayo azakhuza ibuya kuleli ngomhla zi12 kuNcwaba. Ake sithi shelele futhi ezitolo umbukeli siyabuya neindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kunina besilo nazi indaba ze1KZNTV ake sibheke lezo zihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Oweleka Mthaniya Uzibophezele Ukweseka Amanazaretha.I-Eff Yeneme ngokukhula kwalo kanti abathengisa emgwaqeni bakhala ngomasipala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli libizo R16.73 maqhathiswa nedola laseMelika libe ngu$20.16 kupondo waseBrithani libe ngu$17.11 kwi-euro yase-Europe intengo yegolide ime $1,725.86 ounce ukuthi intengo yayo ngahluziwe yona ibe ngu$105.15 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umnyango wezemidlalo kuleli uGixabezi iqembu lesizwe lakuleli labesifazane banyana ngesamba semali engaphezulu kuka5.8 million wamarandi njengendlela yokulubonga ngokwenza kahle emqhudelwaneni Women's Africa Cup of Nations obubanjele ezweni iMorocco. Lokhu kwenzeka ngesikhathi abalandeli bebuthene esikhumulweni ke sezindize iOr Tambo International nalapho bekubanjwe khona kumcimbi okwamukela lamaqhawekazi. Ibanyana kidlekelo umhlanganiso ngemuva kokwehlula iMorocco kwamanqamu ngaphansi kwezimo einzima kwazisa ibidla ekhaya kanti leli qembu lizophinde ligixabezwe ngemali engu10 million wamarandi ngabenhlangano engamele ibhola kuleli isafa. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bawuvava lenkunzi yakethu kwakhethe umthanda kayigwebe ichoma ngazo zombili siyaguqa la makuze kube ngokuzayo.